uJohn 5 bazalwane, sizobheka uJohn 5 ngokuka Johann chapter 5 verse 6, no, siqala ku 6 sigcine ku 8. Incwadi ngokaJohane wesihlanu, siqala ivesi yesithupha siku-8. Fundeka kanjena: uJesu embona elele, azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo, wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo wamphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu ukungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." UJesu wathi kuye, "Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe." Kunomhlabeleli bazalwane enginawo 111 emaqilongweni evangeli, socula bazalwane uverse 1 nene nechorus lakhona bese siyaqhubeka. Amen. Amen. Hlangidinwa ngikhathele, Ngayithemba ongigcina. Wangikhathele. Ungigcine Jesu. Amen. Nalapho ithemba lihamba hambe linciphe khona. Kodwa Jesu ungigcine. Amen bazalwane. Amen. Kusemthandazweni wami nami bazalwane ukuthi uNkulunkulu angigcine. Amen. Hallelujah. Amen. Ngimi la ngaphambi kwenu bazalwane ngizo introduce uJesu onamandla. Amen. Amen. Ukuthi nakulezi insuku nakulamalanga nakulezi ikhathi esiphila kuzo usekhona uJesu senawo amandla. Amen. Uthe umhlabelele siuhlabelele sizosukuma uthi angenza konke necebo lakhe akekho umuntu ongalivimba. Amen. Lokho ke kusho ukuthi unguNkulunkulu onamandla. Angenza konke. Amen bazalwane. Ngobubele bakhe uNkulunkulu asigcine endleleni sisahamba. Amen. Ngoba kuyenzeka uma uhamba uzwa amandla ngathi ayaphela. Uzwe ngathi nethemba liyancipha. Funa bese usuyambheka umbizi uthi Nkosi ngigcine. Amen bazalwane. Ungcinela amandla am angapheli. Ungcinela ithemba lingapheli. Amen. Eh kafushane bazalwane la sifunda khona ngenxa yesikhathi uJohn 5 kade sifundela yena ubaba uZulu evikini emthandazweni. Nami nje bengibuka lokho ngibuka amen bazalwane. Sikule ndoda esiyazi sonke bazalwane. Masihlangane ngalolu hlobo sisuke sizovuselelana. Haleluya. Ezwini osukulazi. Ezwini osukulifundile. Ngenxa yobude bendlela bazalwane kukhona abathile abazothola imvuselelo. Amen. Haleluya. La sifunda khona sike safunda sengishilo kwakunendoda bazalwane eyayi eyayikade ihlezi lapha echibini laseBethesda. Amen. Ilinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi noma kwechibi bese kuthi oyongena kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwechibi uyosinda lithi uyosinda kuzo zonke izifo ezimphethe. Amen bazalwane. So ke kafushane nje ngizama ukufishanisa ngenxa yesikhathi. Kafushane nje kuleli chibi bazalwane kwakuhlezi abantu abaningi benezimo zabo ezahlukene. Amen bazalwane. Liyakuveza ke izwi likaNkulunkulu ukuthi kwakukhona ishosha, kwakukhona abanenkinga yokungaboni, kwakukhona abanenkinga ezahlukeneyo bazalwane. Uyabona ukuthi kwakufuthela abantu abagulayo kuleya ndawo. Haleluya. Endaweni leya singayibiza ngokuthi kwakuyindawo yokuphila. Amen bazalwane. Yila kwakufanele bathole khona ukuphila kwabo. Amen. Haleluya. Kodwa ke khona khona lapho esixukwini sabantu ababegula kunoyedwa nje owanothiswayo. Amen bazalwane. Uyile ndoda bazalwane eyayisigule iminyaka, bayichaza ukuthi yayisigule iminyaka ewu-38 years yona. Amen. Uyabona ukuthi lesi sikhathi kwakuyisikhathi esase sithe ukwelula. Haleluya. Igula. Amen bazalwane. Ihlezi endaweni yokuphila kodwa ingakutholi ukuphila. Haleluya. Amen bazalwane ngenxa yesimo sakhe. Kunento engiyithandayo ke ngayo le ndoda nakuba yayisihlezi isikhathi eside kodwa ayisukanga endaweni yokuphila. Amen. Haleluya. Nikhona bazalwane? Ayizange yaze yasuka endaweni yokuphila. Haleluya. Nokuba ukuphila kwakhe kwakuza kancane. Amen. Cela usifundela ngosabelo futhi again. Uverse 6. Verse 6. Funda kanjena. uJesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo wathi kuye uyathanda ukusinda na? uJesu embona bazalwane elele. Kunento nje kulamagama enginothisayo ukuthi uJesu ma esefika. Amen bazalwane. Wamnothisa phakathi kwabantu abaningi. ababekhona. Amen. Wamnotha yena yedwa. Haleluya bazalwane. Ngibuka ukuthi ingenxa yokuthi wayesehlezi isikhathi eside. Amen bazalwane. Kodwa ngithanda ukuthi akazange aphelelwa ngamandla ukuhlala. Amen bazalwane. Walinda insindiso yakhe ukuthi ifike. Amen. Esikhathini esiningi ke siyahluleka ukulinda uma singabantu. Haleluya. Sihlala sihlale maqede bese sesifuna ezinye izinto engathi ziyashesha shesha, uyabona Mose, ukuze uzosheshe ube right. Kodwa ke le ndoda ngithanda ukuthi bazalwane yahlala kwanalesithelo sokuthi ngiyazi ukuthi ukuphila kwami kula. Haleluya. Amen bazalwane, yabekezela. Uma uJesu efika eyibuka noma eyinotha, wabona inhliziyo yayo ukuthi ukubekezela kwayo iye inethemba elikhulu lokuthi ukuphila kwakhe kula bazalwane, akukho kwenye indawo. Amen. Haleluya. So uma efika ke uyamnothisa and uyambuka ngendlela isimo sakhe esasingakhona bazalwane. Uyabona ukuthi le ndoda yayisingenalo nje ithemba lokuthi mhlawumbe ingaphila, kodwa into enhle yayihlezi. Amen bazalwane. Yayihlezi endaweni yokuphila. Uma sifunda lamavesi aveza into yokuthi uma uJesu embuza ethi uyathanda yini ukuphila na, kukhona amagama aphendula ngawo bazalwane athi anginamuntu ongisizayo. Amen bazalwane. Uyabona ukuthi kuleya ndawo wonke umuntu wayeyinaka yena ukuthi mayigade nje ukuthi ichibi bazalwane lizanyazanyiswe angene kuqala, akekho wayena komunye. Amen. Yiloyo naloyo, yiloyo naloyo wayigade nje ukuthi once lazanyazanyiswa ngena phakathi. Kanti yena amandla akasenawo. Amen bazalwane. Kodwa kunento engiyinothisayo ukuthi nakuba ayengasenawo amandla, uthi ukhuluma into ethi ngithi ngiseza. Amen bazalwane. Uyabona ukuthi kune move ayeyenza nakuba amandla ayengasenawo. Nikhona. Amen. Kukhona imove encane ayeyenza ukuthi mayebonile ukuthi amanzi azanyazanyisiwe kube khona into ayenzayo. Amen bazalwane. Ekhomba ukuthi uyalangazelela. Haleluya. Amen bazalwane. Emini bazalwane simila izimo lezi nathi esingena kuzo kwezinye izikhathi. Amen. Kungezinye zezinto ongathola ukuthi uhlezi la kunesimo sibalayo esesineminyaka selokhu uhlezi kuso. Haleluya. Amen bazalwane. So ngibuka ukuthi nayi enye into eyamdonsa uJesu. Wayebona ukuthi ngaso sonke isikhathi lo mzalwane lo kukhona into ayenzayo. Amen bazalwane. Nakuba ehlezi phakathi endaweni yokuphila. Amen. Nakuba kunzima ukuthi asheshe, wayengasenawo amandla okushesha. Haleluya bogogo. Kodwa kunento bazalwane ayeyenza imove ma ingelosi ike yehla wayenyakaza. Inhliziyo yakhe iyasho ukuthi kube namandla ngasengenile. Uma uJesu efika ubona leyo nto. Haleluya. Ubona leyo nto ukuthi enhliziyweni yakho kukhona into ekhona. Haleluya. Amen bazalwane. Sizokhuthaza, sizoveza uJesu onamandla. Ukuthi nakuba sekuphele 38 years. Mhlawumbe uyayibala leyo minyaka, uyayisho, uyayazi uwedwa. Haleluya. uJesu khona nakulamalanga. Amen bazalwane. Ufuna umuntu bazalwane ozoba khona endaweni yokuphila. Amen. Ozohlala ongeza ukuhlehlele emuva abale iminyaka ukuthi sekuyiminyaka emingaka kungenzeki, akisibone isidingo sokuya endaweni yokuphila. Amen bazalwane. uNkulunkulu uhlangabezana nabantu abanjalo. Amen. Haleluya. Haleluya nikhona bazalwane. Abangaphelelwa ngamandla endleleni. Amen. Sizokhuthazana ukuthi amandla awangaphelele endleleni sisahamba. Amen bazalwane. La kuba khona abazalwane iba khona. Amen. La kubizwa khona abazalwane hamba uye uyoba khona phakathi kwabo. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu ubuka inhliziyo yokuthi ulangazelela kangakanani, uyifuna kangakanani. Haleluya. Nisekhona. Amen bazalwane. Haleluya. Engenza konke. Engenza konke lo nkulunkulu esimkhonzayo. Angenza konke. Haleluya. Lo nkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Nakulamalanga unamandla bazalwane. Akhona amandla kuye okuhlangabezana nesimo sakho sika 38 years. Amen. Ungasaphelelwa ngamandla, ungasahlehleli emuva. Lo nkulunkulu esimkhonzayo ukhona. Umsebenzi usuwuvunile 38 years. Amen. Lo nkulunkulu bazalwane esihamba naye unamandla. Haleluya. Namuhla ukhona bazalwane ukuhlangabezana no 38 years wakho. Amen. Khona umhlabeleli othi ayibali iminyaka. Uma esekhona akayibali iminyaka. Amen. Noma ngikhathala endleleni Yebo. Noma Sizoveza uNkulunkulu ongadelani. Haleluya. uNkulunkulu esihamba naye bazalwane akadelani. Bantu abasha akadelani lo uNkulunkulu esihamba naye. Amen. Noma ifike izikhathi zokukhathala endleleni. Amen bazalwane. Kodwa lo uNkulunkulu uphana amandla amasha uqhubeke nendlela. Haleluya. Uthi omunye umhlabeleli amandla siwathola kuye ngokuhlala kuye. Lo baba noma indoda eyayihlezi echibini laseBhethel yathola ukuphila ngokuhlala. Amen bazalwane. Ngokuhlala ayizange yaze yashintsha yahlala. Abantu phambi kwakhe babengena besizakala day by day. Kukhona abasizakala, kukhona ifisa ukuthi nganami ngase ngikhona khona kodwa yahlala. Ikhona lento yokuthi masibona abanye bengena besizakala besizakala bese kuphela amandla. Ukuthi kanti mina kuyofika nini? Amen bazalwane. Lo nkulunkulu esimkhonzayo ukhona. Amen. Haleluya. Nawe bazalwane uzohlangabezana nesakhe isimo. Amen. Nawe uzokunikeza okwakho kweminyaka. Amen bazalwane. Mabengena besizakala besizakala bengena echibini yehla ingelosi izamazamisa ichibi bengene besizakala yahlala indoda. Amen bazalwane. Yahlala kungemnandi kodwa yayinakho enhliziyweni ukuthi nami ngelinye lamalanga ngiyothola usizo. Amen. Sizokhuthaza ebandleni. Amen bazalwane. Nangu uJesu bazalwane ozohlangabezana nesimo sakho seminyaka. Amen. Lo nkulunkulu bazalwane uyaphila. Haleluya. Uma esefikile endodeni uyakubuza ukuthi bazalwane uyathanda yini ukusinda? Haleluya. Uyathanda yini ukusinda? Uyakusho akushoyo. Amen bazalwane. Usethi uJesu thabatha uhlaka lwakho njengamanje uhambe. Haleluya. Haleluya. Sengihlala phansi. Haleluya. Ungavumeli njengomzalwane ukuthi izimo zakho ezinzima ziqede ithemba. Haleluya. Ungavumi ukuthi izimo ohlangabezana nazo zikuqede ithemba. Unqabe mawusahamba endleleni. Amen. Unqabe ukuthi uphelelwe yithemba ngenxa yesimo seminyaka osaziyo. Sizosho njalo mina ukuthi nqaba, nqaba. Ungavumi. Amen bazalwane. Uphele ithemba. Amen. Kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Nale ndoda wahlangabezana nesimo sakhe. Baningi ezwini likaNkulunkulu abahlala iminyaka ngenxa yezimo. Ekugcineni uNkulunkulu avele. Haleluya bazalwane. Emini sizothi ungasayi kwabanye oNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Ukhona uNkulunkulu ophilayo. Amen. Uyaphila uNkulunkulu esimkhonzayo. Amen. Unamandla uNkulunkulu esimkhonzayo. Haleluya. Angenza konke nalokhu wena ingqondo yakho ecabanga ukuthi ngeke izikwenze. Kodwa lo Nkulunkulu bazalwane engenza konke. Haleluya. Nalokhu wena okubonayo ekhaya lakho nakuwe ukuthi ngeke kusenzeka nganaso isizathu kodwa lo Nkulunkulu angenza konke. Haleluya. Angenza konke lo Nkulunkulu akehlulwa lutho. Amen. Uma eqeda ukusho ukuthi thatha uhlaka lwakho uhambe. Haleluya. Indoda yathatha uhlaka yenza njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Nayi enye into bazalwane esibambayo. Amen bazalwane. Ukungenzi njengalokhu uNkulunkulu esho. Amen. Haleluya. Uma uNkulunkulu ethi thatha uhlaka lwakho njengamanje uhambe. Thatha uhlaka uhambe. Don't question. Amen bazalwane. Ungasabuzi into eziningi. Yenza lokhu akushoyo. Ekwenzeni into uNkulunkulu ayishiyo kunokuphila. Haleluya. Ekwenzeni lokhu uNkulunkulu akushoyo bazalwane kunezinto ezintsha ozozazi. Haleluya. Amen. Uma esephilile ngicela sifunde verse 14 bazalwane sengihlala phansi. Verse 14 kufundeka kanjena. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini Wathi kuye, Bheka, uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho. Haleluya. Emveni kokuthi esephilisiwe, isiphilisiwe indoda. Seyitholakala isisethempelini. Haleluya. Ngesikhathi iphiliswa lapha la yayingazi ukuthi iphiliswe ubani. Amen bazalwane. Uma ephethe uhlaka lwakhe bambuza abaJuda ukuthi aliphathwa uhlaka ngeSabatha. Amen. Ubani owenze lokhu na? Ithi angazi. Kodwa ongiphilisile nguye othe angithathe uhlaka lwami ngihambe. Amen bazalwane. Uma esehambile utholakala ethempelini. Amen bazalwane. Ithempeli. Amen. La ethempelini yila afike azi khona ukuthi kahle kahle umuntu ongiphilisile nguJesu. Amen bazalwane. Uyabona ukuthi there is another level manje indoda eyayisikuyo. Amen. Waphiliswa umuntu angamazanga. Haleluya. Kodwa uma ethatha istep sokuya phambili ekumazini uNkulunkulu, yilapho la atholakala khona ethempelini. Haleluya. Uma efika ethempelini yilapho na kwavuleka khona amehlo wabona ukuthi nguJesu ongiphilisile. Amen bazalwane. UJesu kanti leya ndoda engihlangane naye echibini uJesu ongiphilisile. Amen bazalwane. Kubiza wena njengomzalwane thatha istep esiya phambili ukuze umazi uNkulunkulu. Amen bazalwane. Kubiza wena usukume. Haleluya. Ungagcini ngokuthi uphiliswe. Amen bazalwane. Haleluya. But enye into ayivezayo uJesu la eseza ubaba umanele ezothandaza. Haleluya. Uveza into yokuthi into ebalulekile kakhulu kakhulu kakhulu. Yebo kuhle ukuthi siphiliswe ezifweni zethu, siphiliswe kuzo zonke izifo zethu nakho konke okusihluphayo. Kodwa nayi into emqoka kakhulu ukuthi izono zakho zithethelelwe. Haleluya. Izono zakho ayithethelelwe mzalwane. Iyona isona sipho esikhulu ukwedlula izipho zonke ongayicabanga. Ukuthethelelwa kwezono. Haleluya. Amen. Kungeke kusize bazalwane ukuthi sithandazelwe sibekwe izandla siphile ekugcineni kwakho konke siye ekulahlweni kwangunaphakade. Haleluya. UJesu bazalwane ufuna sithethelelwe izono, sisindiswe. Simamukele sikholwe nguye. Haleluya. Haleluya. Isona sipho esikhulu bazalwane. Kuhle bazosikhulekela abafundisi siphile. Kodwa kusizani ke kulahlweni uphila. Haleluya. Ngelinye lamalanga bake baletha indoda ngohlaka. Beyithwele bayiletha kuJesu. uJesu ma efika kuyo uyitshela into eyodwa ethi izono zakho zithethelele. Amen bazalwane. Yaqala icrowd yahungaza abantu. Bakhuluma lokho nalokho ngoba babenga understand ukuthi usho ukuthini. Amen bazalwane. Kanti uNkulunkulu unikeza isipho sanguna phakade. Ukuphila bazalwane, ukuphila okunguna phakade. Haleluya. Kungcono ukuthola ukuphila okuphakade kunokuthola ukuphila enyameni. Haleluya. Ukuphila enyameni kuyimbanselo masihamba endleleni. Amen bazalwane. Yimbanselo uNkulunkulu asibhansela ngayo. Haleluya. Ngasondela baba. Amen. Amen. Ngizosho njalo emini. Iyinkinga nezimo zakhe ezinzima mazingaqedi ithemba lokwethemba uNkulunkulu. Amen bazalwane. Kukhona umhlabeleli othi qhubekele ekujuleni ngoba uyalalela bese uyaphenduka. uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu olalelayo. Haleluya. uNkulunkulu onothisayo. Amen. Akuthi phakathi kwabazalwane ube ngonothisekayo wena. Amen. Uyazenzela ke lokho ukuthi unothiseke. Haleluya. Ukwenza kwakho kwenza ukuthi uNkulunkulu akunothise. Amen bazalwane. Indlela okwenza ngayo, indlela okhonza ngayo, indlela ohamba ngayo endleleni. Amen. Funa bese usuyanaka. Haleluya ukuthi uhamba njani, wenze njani. Ukuze uNkulunkulu azokunothisa. Amen bazalwane. Mayefika uJesu eBethesda, wayinothisa le ndoda. Ibanga ukuthi baningi ababegula kodwa wanothisa yena. Ungabe uyanothiselani mina? Haleluya. Angasho uNkulunkulu mayefika la, afika kunothe. Njengomuntu omusha, njengomama, njengobaba, akakunotha yini uNkulunkulu? Haleluya. Ake sibuke bazalwane. Amen. uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Amen. Unamandla. Lokho ayekwenza ngalezi zikhathi nangalezi zikhathi ungakwe engakwenza. Amen. Unamandla okuphilisa enyameni. Amen bazalwane. Unamandla okuhlangabezana nesimo sakho seminyaka. Haleluya. Unamandla bazalwane, unamandla angenza konke. Haleluya. Angenza konke. Ungaphelelwa ngamandla endleleni. Amen. Ungavumi ukuphelelwa ngamandla. Haleluya. Ngiyazi angenza konke. Ingephi.